yabo ngoba bekufanele kwasiqaleni vele sivumelane nokuthi thina sobabili siyangena kulento siyayenza lento and futhi sothembana bese kuzoba i-tone ke voice mangabe ekhuluma nawe entweni hawu kahle bosalapho namanje hey kahle wena khona umuntu wesifazane oshadile wawazokwenzana kanti yabo leyo nto uthi ungahlala till this time ayibheke naleyo uthi ayibungise enkonzweni nje ngike ngachaza manje pho enkonzweni yakho ibaleke kakhulu kuneyami you understand so zonke lezo zinto lezo ibheke leyo ndlela umuntu bese khuluma eseshintsha ivoice engasakhulumi njengoswithathi yabo ebese kuzoba ukulawulwa ke indlela la ekhaya siyavumelana siyazana la ekhaya ukuthi ngingena emsakazweni ngo9 kuya ku12 ngenza isivumelisizwe phinde na Sunday ngingena kanje so kusho ukuthi after 12 ngenzani kuyaziwa ngingena eoffice la ka marketing ngihlale until 4 uma sengiba late mina I call ekhaya lalela ngizobuya late context angibambile isangenza kanje uma ngiphuma eoffice ngingekho kuyaziwa ekhaya ukuthi nganje so if ever si discuss izinto ekhaya there won't be a need for you to control my indlela zami there won't be a need for ukuthi ngize ngifonelwe kubuza ukuthini so when I do the right thing mom ekhaya uma ngabe kwaze beka yonke into etafuleni azazi uyikhathi zakho nawe ke wena utshelwayo yizwa phela ukuthi kuhamba kanje la ekhaya then uma ngabe sengiphuma kulento besikhulume ngayo I have to notify you because leyo nto ifaka ekuthenini indlela yonke you understand kuneyingozi kunani so I don't angifuni umphenikisa ngifuna baphenikise ekhaya even lento ungayenza kumyeni wakho ungayenza ukosazi wakho ungayenza ngisho einganeni if unqena ukuthi ubone ukuthi uzokwehla into ethizeni mayenza kumyeni wakho noma uyenza nkosikazi wakho yenze einganeni ke abantu abami ngizobuya late kanje you understand so wonke umuntu ekhaya urelaxile uma futhi kuphinde kubridge do that ungazi uzofonelwe ngoba isuka lapho phela leyo ukuthi lokhu ngathi kuyastokhwana bese nawe lokhu uphika into engayo ushayizaba once waqala wenza leyo nto engekho clean sekuyabhekeka ukuthi lo akangiphendula into straight yayizwe lona so ubona nangalokho ukuthi sekukhona ku wrong ke manje kuphela ekhaya sivumelene 9 enziwayo la ekhaya and mengasenzeki leyo nto I mean you have to like really raise eyebrows uyabona kufana nokuthi umuntu mabezokhuluma nawe engayithandi into abeseqala yakugxaza yabo o anganqeni ukuthi in public nje abelalela ngizokunyathela wena lelo nje lilodwa nje usangithembisa manje angenzi kuthi bese ngenzokwenza njani ngoba uyambona ukuthi inhlobo enjani nomuntu onganqeni ukuembarrassa in public lo muntu umbheke baleka ngazo zombili ayikho ezolunga lapho unamba issues lo muntu unezinto zakhe kufanele ayokhanselisho obabiyela lapha ya ayosizwa abe indoda uyayizwa leyo noma umuntu esifazane naye ngokunjalo kufanele ayokhanselisho lapho omama ezesigodlweni sizomtshela utlalela lungisa lendlela because lama issues obuya nawo uzowafaka la emshadweni akufanele ngabe kwenzeka kanje yayizwa leyo nendoda ngokunjalo so yonke ke leyo nto asingapromisani bakithi wangipromisa nje sis bhekisisa sekukhona kokulandelayo impama eyodwa ikutshela konke phuma kulowo muntu esayimpama eyodwa yayizwa ungathi hayi uzoshintsha ngeke azashintsha izwa ngami yangena eyodwa ngathi ayadlala ngasimile ibona hayi imva lokho ngacishe ngamuka nomfula yayizwa kuningi engakutshela khona but ekusalayo ngithi mina vimba manje not on my watch not in my name awukusehlisele lesi state sokuthi abantu besifazane bahlukunyezwa akekukhulunywe into next year ekuthiwa yasekwehlile abantu besifazane basukumile bayibamba lento bama bathi not in my name awukwazi ukubalwa onabantu ekuthiwa bayahlukunyezwa wawubalwa ngo-2015 namanje usabalwa lapho hayi ngeke awusize ke manje ngeke awehlise lesi state sokuthi not in my name ngeke ngithi ngibalwe nami nabantu abahlukunyezwa sengizwile ngayilalela umsakazo ngezwe ngaye enkonzweni ngezwe ngaye esikoleni ngezwe nami nje ngabuyelwa amandla ukuthi enevele nginje kahle I'm fearfully and wonderfully made yehlisa girl si right manje siyabonga siyabonga hayi sikhona kunanda angayikhohlwe ukuthi kuko konke sengivala ngithi nqi sisazokhuluma nawe mkhozi uJesu wakho uthini utheni ukufundiseni ungabamba le nokuthi umdali uyayithanda yini lento ehlalele lapha i-right yini kumdali leyo nto uma ungabamba labantu abathi ngempela impilo yakho never be the same amen ngicela usabe lo wakudalayo kunokuthi usabe abantu bomhlaba bazothini yeah thank